Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike Jehova. Intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi iphambeko zethu. Usipha amandla nokuthethelela bonke abasonayo. Usipha amandla okucela intethelelo ngokuqonda izwi lakho nemiyalelo yakho. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade naphakade. Amen. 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 Ngizocela kubo bonke abantu abalalele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ikakhulukazi laba bokholo abathi bayakholwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo, bathethelelwe izono, bahlanzwa egazini lemvana. Nabo bonke abantu abalalele abafisa ukuqonda indlela yokuphila nendlela esiholela ekuphileni, basheshise bathatha amabhayibheli akhona endlini, noma yiliphi iBhayibheli elikhona endlini usheshise ulithathe. Laba abanama-Bible apps emafonini bawavule, bacishe noma yini engaba isiphazamiso efonini, inkosi mayivumile, ukuze sibe nokuqonda masivula imibhalo ukuthi masithi siyakholwa iyona yiphi indlela ekumele siphile ngayo, nayona yiphi indlela ekumele sihambe ngayo ekukholeni kwethu. Angihambi-ke ngedwa njengoba sengishilo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Bingelela Nondaba. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Sithi ukuthula makube kunina nonke. Umusa wenkosi wehlele kuthina sonke ngamunye ngamunye. uNkulunkulu aqhubeke asilethele umusa wakhe okwamanje isikhathi sisavumile, ngokuba sazi ukuthi iminyango womusa uzovalwa nini. Yes, Lord. Siyambonga uNkulunkulu ngothando lakhe olunzule, olujulile, olubanzi asinike lona kusukela eqaleni ngaphambi kokusekelwa komhlaba, ekuthe noma siwa waqhubeka walula isandla, wanezelela umusa wakhe wamningi, ngokuba uthando lakhe alunakuvinjwa and alunamkhawulo. Noma ke intukuthelo yakhe iphenjiwe kulabo abenza okubi nalabo abangalaleli, kodwa nabo banikiwe isikhathi sokuthi baphenduke beze othandweni likaNkulunkulu, ngokuba alikhethi buso bamuntu uthando likaNkulunkulu. Ufuna bonke abantu bakhe beze ekusindisweni ukuze babuyisane kanye naye, kungabi khona noyedwa olahlekayo. Yes, Lord. Kodwa baningi ke abalahlekile, bezitshela ukuthi bayazi, bezitshela ukuthi bahlakaniphile, bezitshela ukuthi basile. uNkulunkulu wasebanikela ekubhubhisweni nasebumnyameni bezinhliziyo zabo, baqhubeka bakhonza okudaliweyo kunomdali odale konke emhlabeni, ngokuba yena ongabonwayo abafuni ukukholwa nguye, bathi bafuna ukubona yena uqobo lwakhe, okwathi noma esefikile uqobo lwakhe bangafuni ukumamkela, bamphika, bamenza lokho abathanda ukwenza. Ngokuba yini? Umuntu akazwani nokukhanya, uthanda ukuhlala ebumnyameni, enze izinto zobumnyama ezingukhohlakala nokungcola okuqhamuka enhliziyweni yomuntu.
Silokho sithule lokufakazi ke ukuthi uNkulunkulu munye and uJesu Kristu unguye. Akekho uNkulunkulu ahambisana naye, akekho uNkulunkulu abonisana naye. Konke akwakhile ukwakhe ngamandla akhe ezimele, wazikhazimulisa ngokuthi akhe izulu nomhlaba nakho konke okuphakathi. Wase yakha umuntu waba umfanekiso wakhe ukuthi umuntu enze intando yakhe, kodwa umuntu wangafuna ukulandela. Namanje ke baningi babiziwe kodwa bambala bayakukhethwa, ngokuba akungenwa ezulwini ngokuthi ucebe kangakanani noma umuhle kangakanani. Umuntu muhle ngezenzo, njengokuba uNkulunkulu yakhile umuntu ngomfanekiso wakhe, kanjalo nokungena ezulwini ungena ngokuba umfanekiso kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu ungcwele, okusho ukuthi nawe kufanele ube ngcwele, ube msulwa, ungasoleki phambi kwakhe. Iyona mpi esibhekene nayo mihla namalanga, sinxusa sicela ukuzithoba kuNkulunkulu ukuze size kuye ngokuqonda nangokuthobeka, sizisola sivuma izono zethu, yena asithethelela amacala ethu. Awuthi mawuphendukile mase uva kwalokho uhlala ucabanga ukuthi usindiswa unomphelo, ngokuba usengawela esonweni, ngokuba usathane ukulingile wakwenzisa izinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Ingakho uma ukholwa, uphila ngokukholwa nangokuthandaza nangokufunda amazwi kaNkulunkulu nsuku zonke, ukuze wona akusekele aphinde akugade, ukwazi ukuthi ke uzwe uma esitha sizama ukukuyisa okholweni lwakho, ngokuba uma usindisiwe kwakuphela wangagcwaliswa ngomoya oyingcwele, wena wazisola wasushiya kanjalo, kulula ukuthi uphinde futhi ubuyele kuso isono. So ngokufundisa kwethu iBhayibheli sime la sishumayela, sivula amehlo nokuqonda, sikhuthaza, siyala, sikhuza, silwa nokunqoba isitha usathane, ngokuba yena akaphumuli. Ingilosi zakhe nazo zobumnyama aziphumuli, uzithumela mihla namalanga, ngokuba ufuna ukwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi akukho noyedwa obona izulu kulabantu abakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, ngokuba umona uyambulala enhliziyo ebuhlungu ukuthi ke yena wakhishwa. So akafuni nathi sibone lo, sithole lowo musa ukuthi sibuyiselwe. Ingakho akhohlisa umuntu oqala uAdam noEve, kuze kube namanje na usathane ulwa nokubusa abantu, uyabaginqa ngapha nangapha. Uginqa abafundisi, uginqa ababusi balelizwe, amakhosi yabusayo, uginqa abakhwenyana bemizi, aginqe omama, aginqe izingane, uginqa kwasani, ngokuba akazimisele ngokuthi abantu beze kuNkulunkulu. Sibonga ke lo musa ukuthi thina siyawubona umusa wakhe nothando ongukukhanya. Njengoba ke siubona umusa, sizama nokukhanyisela nabanye ngaso isibani sikaKristu, ukuze basindiswe, bakhishwe emlomeni webhubesi udrago, inyoka yenkohliso, ongummangaleli wabazalwane. Namanje ke sithi siyambonga uNkulunkulu, inkosi yethu uJesu Kristu, ngabaprofethi baye abathumela beqiniso, abangcwele, abakwazi ukuthi ke benze intando kaNkulunkulu kwaze kwaba segcineni. Simbonge uNkulunkulu ngabapostoli bakhe abaphathisa indodana yakhe uJesu Kristu, ukuze bathule ubufakazi ngakho konke okufanele kwaziwe ngamandla kaNkulunkulu nangevangeli likaNkulunkulu. Akukho esikhulumayo njengoba sikhuluma simla, akukho nokukodwa sikhulumayo ngokuqonda kwethu. Sikhuluma konke esikuthathela phansi encwadini engcwele, ngokuba iyona eyimap. Mina ngeke ngize ngikhuluma ukuhlakanipha kwami, ngokuba uthi uNkulunkulu imicabango yethu ayifani neyakhe. Imicabango yakhe ingaphezulu kwemicabango yethu, izindlela zakhe zingaphezulu kwezindlela zethu,
ngokuba yena ukwazi ukwenza ukuthi imvula inethe ingahlehli emumva. Uma seyinethile imvula ifike yenza umsebenzi wayo ukuthi ikhulise izithelo nezihlahla, iphinde inika abantu amanzi ukuthi baphuze baphile. Amandla kaNkulunkulu lawo akuwona amandla kaShembe, akuwona amandla kaMhlengi, akuwona amandla omuntu. So izwi likaNkulunkulu asilithathi kancane, asishumayeli ngokuba sifuna udumo, sishumayela ngokuba ithi izwi asakhane, sikhulisane, sifundisane, siqondisane. Iyona njongo yokuma la sime ngokuthi sifundise izwi likaNkulunkulu. So uma kuukuthi wena unenkinga mayelana nalemfundiso, awunayo inkinga nami, wena uyisitha noNkulunkulu nezwi lakhe, ngokuba ke akukho engikushumayelayo ngikubhale phansi mina, konke uthi incwadi yonke imibhalo engcwele iphefumulelwa nguNkulunkulu ukuze yakhe iqondise, ilungise, ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe kuyona yonke imisebenzi emihle. Iyona kuphela ke into iBhayibheli elidlalelwa yona. Iphinde ithi enye incwadi, akukho nobodwa umbhalo noma isiprofetho salencwadi esabhalwa umprofethi nje evuka ekseni ezenzela. Konke lokhu kuphefumulelwa uNkulunkulu, babhala benyakaziswa umoya oyingcwele, umoya olungile. So ngeke ke wena uthi ke uzolwa nami. Uma ulwa nami wena, uSathane uyakusebenzisa ukuze ungezufinyelela eqinisweni. Kodwa ke okumele ukwazi ukuthi noma kuthiwa mina ngikho kodwa iBhayibheli likhona. Uthi uNkulunkulu ke umhlaba nezulu kuyakudlula, kodwa ke izwi lakhe liyakuma okwangona phakade. Siyakholelwa yilokho ngokuba ke ukuba uNkulunkulu unamanga noma uNkulunkulu ukhuluma into engekho, ngabe iBhayibheli alikho namhlanje. Ngokuba ke seliqedile 2000 years iBhayibheli, bezama ukulishintsha, bezama ukuligqiba, bezama ukwenza konke kusemandleni ukuthi iqiniso lingafinyeleli kubantu, kodwa uNkulunkulu uyazambula kulabo athi uyakazambula kubona, unomusa kulabo athi uyakuba nomusa kubo. Washo kanjalo kuMose. So namanje nake iBhayibheli njengoba likhona nje, likhona ngokuba uNkulunkulu ngeke uze unqobe. Uyena oyogcina ekugcineni kwakho konke. So simelwe ukuthi thina sizithobe, simfune uNkulunkulu manje sisaphila, ngokuba isona sikhathi kuphela esinaso lesi ukuthi sibuyisane noNkulunkulu. So uma ukuthi wena unenkinga nentshumayelo noma ubona ukuthi ikhona into engayishumayeli kahle, lalela. Amasango avulekile, inamba siyayishiya, i-email siyayishiya. Sitholakala eCape Town, 18 Constitution Street. Ibhilidi bathi ke Centralville. Noma ungafika lapha egate ufike ukhulume nesecurity, ulitshele security ukuthi ufuna uBright Zulu noMhlengi. Yobe sekuxhunyana ke ulethe iBhayibheli lakho uma ukuthi ufuna ukuzela. Uma kuukuthi wena ufuna ukuthumela incwadi, uyothumela incwadi, i-email ikhona. Uma ukuthi ufuna ukufona noma ufuna ukuxhumana nathi kaWhatsApp, inamba ikhona. Kanjalo ke uyobe sokwazi ukuthi uze kuthina ngqo, ungakhulumi ngale. Ngokuba akukho esikukhulumayo ekucasheni, konke kusobala kuphambi kwenu, njengoba uJesu Kristu washo bembuza ukuthi bathi wena uyinkosi yamaJuda, lemfundiso yakho ithini? Wathi ke hambani lobuza labo ebengibafundisa, ngithi konke bengikwenza phambi kwabantu, akukho engikwenze ekucasheni. So why manje nifuna ukuthi ke ningibuza imibuzo? Labuzana abantu ade ngibafundisa. Konke sithathela phansi eBhayibhelini, and angikudluke eBhayibhelini. Angikhathali ukuthi ngabe ufunde kangakanani. Uma usuze eBhayibhelini akukhuluma uMhlengi, ukhuluma umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele lokhu athi uyakwambula, noma lokhu akwambulayo lokho engiyakukhuluma. Wathi ke ningacabangi noma niplane ukuthi nizothini,
ngokuba ke uma sebenibekile phambi kwabantu noma phambi kwamasinagoge noma phambi kwabahluleli kuyobe ngasakhulumi nina kodwa kuyobe sekukhuluma umoya engcwele namanje ke sishumayela izwi lika Jesu Kristu okuumoya oyingcwele wena into okumele uyenze ukuthi wena wamukele izwi bese ke uyaphenduka ezonweni zakho ngokuba uyisoni uyabhukuda esonweni wenza konke ukungcola kwenyama okukona ukwenza kube worse isimo sakho sokuba isoni so amasango avuliwe isikhathi simanje uma ukuthi esontweni lakho abashumayele gospel leqiniso noma igospel ephuma eBhayibhelini ekhuluma ngesono eshaya isono phuma kulolo bandla soloke sintshela ngokuba ke uJesu Kristu uthi ongiphe incwadi kaJohane chapter 10 Incwadi ngokukaJohane isahluko seshumi ivesi leshumi. Isela kalizi kungengokweba nokubulala. Isela uma liza lizele ukuthi lizontshontsha angithi igama liyazisho isela uma likufika kanye nempahla yakho lizokuphanga alizi lihamba lishuba izandla liphethe nesikhali so uma liphethe isikhali lingakubulala ukuze lithathe impahla yakho ngokuba alifuni ukuthi lihambe lingaphethe lutho umthetho wesela nokubhubhisa lizoqeda ngakho sikhulumile ngoSathane ukuthi akuyona intando yakhe ukuthi abantu babuyele kuNkulunkulu uSathane inhloso yakhe ukuthi abhubhise abantu bakaNkulunkulu ingakho enilethela ama makeup nilabantu besifazane ingakho eninika amalungelo ukuthi niyalingana nabantu besilisa ingakho eninika amalungelo ukuthi nigqoka amabhlukwe ingakho eninika amalungelo noma benidayisela inwele zokufakelwa yini errong ngalendlela uNkulunkulu akwakhe ngayo okwesifukweni uzibuke ukuthi ushoda kuphi why ufuna ufana nomuntu owenziwe ku-TV noma ufuna ufana nodoli uzuhamba ukhipha imali uhamba uyofeba ngomzimba wakho ngokuba wena ufuna nje ukufaka izinzipho ufuna ukufaka amagolide ufuna ukufaka iziketi ezincane ufuna ukugqoka ama-brand ngapha wena muntu wesilisa uSathane ukubambile ngejiki ukubambile ngamanga moya wokufebe moya wenkanuko uSathane akazili ukuzodlala ngicabanga ukuthi uSathane akanamandla anobuza kuJudas Iscariot anobuza kuKing Herod anobuza kwinkosi yaseGibhithe uFaro uSathane unamandla unenkani ingakho uma ukholwa fanele ukholwe ngenhliziyo yakho yonke ngokuba ke ubalekela uSathane so akazelanga uSathane emhlabeni uzokwenza abangani akanandaba nawe wena akanandaba nawe uSathane hayibo ngathi yazi kahle ukuthi isikhathi sakhe sifishane yena indawo yakhe ayitholanga ezulwini akasenandawo ezulwini isigwebo sakhe ichibi lomlilo ukufa okuphakade so wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ke ahole abantu abaningi ahambe nabo ngenkohliso ayongena nabo emlilweni echibeni lomlilo so uma ke incwadi ithi akazange uSathane uzodlala uzobulala njengesela isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa mina ngize ukuba uthi lo ozile uJesu Kristu sikhuluma ngoJesu Kristu uthi mina ngize ukuba babe nokuphila abantu babe nani nokuphila izolonto leni babe nakho kuchichime babe nokuphila okuningi kuze kuchichime ukuphila kuningi fanele kuchichime kuqhamuka kubani kuKristu haleluya phela amen so wena ngabe ufuna ukuphila
okuchichimayo okuningi noma ngabe ufuna ukubhubha kanye nalisela elizontshontsha umphefumulo wakho, lizontshontsha ilungelo lakho ukuthi wena uyisane noNkulunkulu. Ngabe kuphi inhloso yakho? Umbuzo lo ngiyabuza ngiyadlula. Ebusuku izolo bengifunda ngase ngiphuma bekuyoshaya 11. Ngathatha iwalk, ngafaka ama-headphones, ngalalela izwi, ngilalela incwadi ye-Exodus efonini. Ngesikhathi ngihambe nje nginganokuthi ngiyaphi ngoba-ke ngithi ngifuna ukuphuma endlini ngoba kade ngifunda sekuhlwile angilule izinyawo ngoba ubuthongo kwakufika. Ngithe ngahamba-ke nqamula njengokuphuma ngaku-Long Street. Ngithe bese ngifika ezansi ngaku-Long Street ngifica abantu besifazane bawukele emgaqweni, izitobhu ngezitobhu, bamile bami ngeindonga. Labantu besifazane bawomahosha bayadayisa. Omunye ngizwe sengibiza ethi sorry bhuti, ngathi ngeke ngiqalaze, ngeke ngize ngiphenduke, ngeke ngize ngivume ngisho ukubingelela ngokuba usathane uyasebenza. Ufuna kwamina ukuthi-ke ngilingeke ngiwele esonweni. Hallelujah. Ngihambe-ke ngithi-ke usathane uqedile ngaleso sikhathi. Uma sengibuyela la engihlala khona, ngihlangana nombhemu ongathi akaphilile kahle ekhanda, ebhizi nomgqomo. Ngithe bese ngiwele robot wangibiza wasethi-ke isikhathi sini. Ngithe ngimtshela isikhathi wabheka izicathulo zami wathi la mateka akho mahle usayiziba isigole esingaka, wakhuluma konke ukukhohlakala kanti akaphilile kahle ekhanda. Ake ahambe nami aloku engixoxisa-ke ngithi-ke athi uthe ufuna icathulo ngathi ngizombhekela wasethi asambe-ke ngakhohlwa ukuthi khona izicathulo ezikhona endlini ngingasaqondi noma zifikanga, so ngase ngihamba. Ugqoke into engazi ukuthi isidwedwe neshirt eliboshiwe imilenze ivelo bala. So mesihamba naye ungikhulumela into engayizwa vele sengiyamxoxisa-ke mina ngimfaka uJesu ngithi-ke uyamazi uJesu, kuwukuthi uyamazi uJesu. Kodwa lo muntu wakwaboshwa kakhulu, wakwayisigebenga, ungikhuluma ngomuntu ongumZulu, igama lakhe uSifiso Ndlovu. Kodwa manje usezofika eCape Town, wazi wonke amajele aseCape Town kodwa ingqondo ayisasebenzi kahle. Uyangixoxela umlando wakhe sidididi khona kanjalo yabo, and futhi uyabokhombisa ukuthi akaphilile ngoba ufuna ukukhulumisa izinto ezikhohlakala, abuye akhombise ngathi khona abantu abasibonayo kungekho umuntu osibonayo. Kuvuka lo mqondo wobutsotsi kanjalo yabo. So mengihamba naye lo mbhemu-ke ayike ngithi-ke mina hayi ndoda athi ngithi mina ugodola athi uyagodola athi angimzame ngento yokugqoka ngihambe-ke ngobe ngiwashile ngihambe ngiyothatha lapha kulayini ibhlukwe ngihambe ngomnika ubafo. Bese siyama naye ngaphandle angisaxoxile ngixoxela zonke izinto zakhe. Mina ngithi-ke kukho konke lokho ngixoxela kona ukuthi wena uyisigebengu, uyindlala sathane, uyinje izikhotha amanxeba, kukubekephi ngokuba uyazibona ukuphi. Athi uqale wangikhulumisa indaba ukuthi uyamazi uJesu unjani? Umuntu omnyama, umuntu ngathi mina uJesu umoya oyingcwele. Wathi uJesu lo wavusa uLazarus. Ngithi mina you understand? Uyayibona amandla kaNkulunkulu ongakanani? Ngithi mina ngibona uNkulunkulu wena Jesu le ngifuna sikhulume ngaye. Athi angikhombisela isonto elapha phambi kwendlame namaroma, angikhombisa isithombe athi nangu uJesu. Ngithi akuyena uJesu leyana. uJesu akahlala emathempelini ngezandla, enziwe ngezandla. uJesu akasho ukuthi simkhonze ngezithombe. So mesikhuphuke siye ngale ndlela ngakhona-ke sime ngasemnyango sixoxe-ke. Hayi aqala akhuluma ukukhohlakala bese ngithi hayi bafo ngiyakushiya manje ngoba usuyaqala uyakhohlakala. Ngithi mengingena kanti kuqhamuka abantu besifazane, yilaba abantu besifazane ade ekhuluma ngabo ababili bahlala kule building engihlala kuyona. Bese ngingene ngaphakathi mina ngithi uma ngivula ilift kanti nabo sebeyangena nabo esangweni egate-ini. Ngesikhathi bengena bese ngiyalibamba ilift. Yabo, bese ngibambile ilift, hayi beze bathi angibabambele kanti vele sengibabambele. Mebengena ngingababheki ngingaqalazi ngibuza inamba bayakuyona bese ngiyabacindezelela ibhathini bese ngiyathula. Ithi meyihamba ilift bese asho umuntu osifazane ke ngicela ungibheke ngithi mina no. Athi uphuma apha ejimini ngithi no ngiphuma nje ukuthatha iwalk. Athi awufuni ngivakashele ngithi mina no.
athi yini unomuntu ngithi no, athi ngibheke phela ngento efuna ukuyibona ngithi no. Hallelujah. Yes, Lord. Emva kwalokho mesathi ke yini awufuni ngizochitha ubusuku nawe ngithi no. Hallelujah. Ngibe ngiphuma kwi-lift athi awusangibheki ngani ngithi no. Yes, Lord. Angifuni ukubheka Hallelujah. because angifuni ukukhamba nesithombe sobuso bakho. Yes, Lord. Hallelujah. Ukuthi ngibone wena ukuze bese kubona ngelinye ilanga ngiphinde ngikhumbule lento yokungcola kwakho okhuluma kumina. Yes, Lord. Usathana akaqedanga emgaqweni kade ngivinjwa umuntu wesifazane efuna ukungidayisela umzimba. Yes, Lord. Usathane ungilandele. Amen. Amen. Uzongena nami le ngidlala khona. Amen. Usebenzisa labantu besifazane Amen. abaphuma kwephuza utshwala ebusuku banuka utshwala. Lo munye usebulawa inkanuko. Amen. 3 times, 3 demons. Hallelujah. Siyafika manje lo muntu wesifazane ufuna ukuyolala nami angimazi angaze ngimbonanga futhi ngoba ngifuna ngisukumbheka. Amen. uJosefa walingwa eseGibhithe. Yes, Lord. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba uyasifundisa ukuthi ke sizidefende kanjani kumadimoni nakwimoya kaSathane. Yes, Lord. uJosefa wathi thunjiwe wadayiswa wahamba woqashwa emzini womuntu wathiwa akagade umzi womuntu bamnika konke ukuthi akagade indoda ngesikhathi ingekho. Yes, Lord. So kanti unkosikazi wale ndoda le iyazifela ngoJoseph iyamkhanuka kodwa ishadile yazama ngayo yonke indlela ukuthi ilale noJoseph. uJoseph wanqaba azangafuna ngisho ukuyibheka emehlweni lenkosazane le eyayifuna ukumkhohlakalisa ngokuba yini wayesaba uNkulunkulu. Angiyenzanga leyanto ngoba ngithi ngingcono kunalo muntu wesifazane. Yes, Lord. Angiyenzanga leyanto ngoba naku ngithi mina ke ngingcono noma komunye umuntu ngokuba ngisaba uNkulunkulu. Yes, Lord. Kodwa ngesikhathi ngisaphila enyameni kwakuyithuba leli ebengalisebenzisa ukuthi ke ngenze ukhohlakala ngokuba yini ngifuna ukujabulisa inyama. Amen. Amen. Yini uSathane uyakubusa ukwenzisa noma ngabe yini lokhu uSathane athi kwenze uyakwenza. Uma ethi uSathane asibheme uyabhema. Uma ethi uSathane asiphuze uyaphuza. Uma ethi uSathane samsofeba uyahamba uyofeba. Uma ethi uSathane eqamba amanga uyawaqamba amanga. Kodwa uNkulunkulu wangiqoqa. Amen. Jesu Kristu wangena kimi. Mengena kimi kwaphila yena nezwi lakhe. Ngiphila ngezwi lika Jesu Kristu. Ilona elingivikelayo kumoya kaSathane. Yes, Lord. Ngiyazi ukuba bekubanye abazalwane abaya kulamasonto awiki kubezobona iopportunity noma ithuba lokuthi awungahla mina kaBaba iyazwela. Athi ke hayi angishaye angihlabe ngidle. Athi uNkulunkulu uyaunderstand. Yini inkanuko ziyambulala umuntu. So kunencwadi kaGenesis chapter 9 verse 20. Ngifuna ukuveza into eyenza abantu ukuthi babe buthakathaka noma babe buthaka babe weak. Amen. Into ewisa abantu ekutheni babe nesimilo. Ngiphe Incwadi uGenesis isahluko 9 yes sir from verse 20. yebo. uNoah waqala waba ngumlimi. uNoah emva kokuthi esephumile emkhunjini uNkulunkulu wenza isivumelwano naye sebephile sebabusisile namadodana akhe ukuthi zalanani nande. uNkulunkulu uNoah wayeseqala akha umvini. Watshala isivini. Waphuza iwayini wadakwa. Kulesivini sakhe wayetshale amagrebhisi. Kulo magrebhisi wayesekwazi ukuthi akhe iwayini. Ngelinye ilanga waliphuza iwayini wadakwa. Walala nqunu. Wayeselala wanqunu Ethenteni lakhe. walala enqunu ethenteni lakhe. uHamu uyise kaKhanani wambona ubunqunu bukayise. Ubani? uHamu uyise kaKhanani. uHamu uyise kaKhanani wayesebona ubunqunu bukaNoah esikhundleni sokuthi amboze
wahamba wotshela abafowabo ngaphandle okwenza ihlayo ukuthi ubaba umuntu ngaphandle ngaphakathi. Watshela abafowabo bobabili bengaphandle, Osemi noJafate, Osemi noJafete bathatha ingubo bayifaka emahlombe abo bobabili, bahamba nyumvane basibekela ubunqunu bukayise. So lamadoda amabili uSemi noJafeti base bekhombisa ukuhlonipha, bathatha ingubo bamboza amahlombe abo bayomboza uyise. So ngaleso senzo uNoah wathi besevukile waqalekisa lo ngoba wazi ukuthi ungibonile. Theme sengibonile wangangibhathisa wagijima wotshela abanye ngoba sengidakiwe imkhuba yotshwala le. So utshwala bulahlekisa ngokuqonda. uNoah walala enkulu nje wayesedakiwe. Yezo lonto leyo. So manje ke ngapha kwazalwa uAbraham ezalwa noLot. uLot uhlala kuphi? eGomora. You understand? uNkulunkulu ngokuba iGomora yayigcwele izitabane namadoda lalanayo wodwa wayezoyibhubhisa ngokuba ke ukonakala kwayo kwasekufikile emadlebeni kaNkulunkulu ezulwini. So ngalokho uNkulunkulu wathumela ingilosi zakhe eSodoma naseGomora ukuthi ziyobhubhisa iSodoma neGomora ngomlilo wamatshe. So uthe uNkulunkulu esewubhubhisa le ngilosi zafikela kuLotho. uLot wayesecela ukuthi lamadoda angene kwakhe wawanakekela wawanika ukudla. Theme sekuzolalwa kwase kufika amadoda aseSodoma naseGomora azoma phambi komnyango kaLot anokha. Wavula uLot wasethike lamadoda ke aphi lamadoda amathatha angenela kwakho. Sicela ukwazi, sifuna ukwazi. Ukwazi ngokweBhayibheli kuthiwa uAdam wazi umkakhe bathola izingane. So lamadoda aseGomora nawo athi afuna ukwazi lamadoda ukuthi afuna ukulala nawo. Ngalokho ke uNkulunkulu wanza imangaliso wadukisa lamadoda lawa wavala amehlo kwabaneka kona wavaleka amehlo aphuphutha umnyango waze ahamba. So amaingilosi lezi zafikile kuLot zathi ke le ndawo le kuzomela sibhubhise. Kuzomela ke utshele bonke abantu bakho izihlobo zakho uzikhiphe la. uLotho ke akatholanga umuntu ngaphandle kwamadodakazi akhe amabili nomkakhe abakhishwe ekseni wasezobhudiswa leyo ndawo le yaseSodoma neGomora. Bese kusondela isikhathi sokuthi le ndawo sokuthi manje le ndawo ibhudiswe. uNoah wacela ukuthi aye edolobheni elikeduze ngokuba usemdala ngiyasakwazi ukuthi abaleke aye le efuna aye khona. Ayike uLot. Emva kwalokho uLot esebalekile unkosikazi yakhe batshelwa ukuthi bangabheki emuva. Bathe behamba unkosikazi wakhe kasebhudiswa eSodoma neGomora wabheka emuva waphenduka umqulu kaSawoti. Wahamba uNoah wahamba oCasha emgedeni namadodakazi akhe bobabili. Esecashile amadodakazi akhe athi ngokuba akusekho madoda akhona emhlabeni ngokuba bazitshela ukuthi umhlaba ubhudiswa wonke. So ngeke kusaba khona isizwe. Benza njani bona? Baplana benza amacebo. Amadodakazi kaLotho ewodwa athatha iwayini aphuzisa uyise. Wathi besedakiwe base belala naye. Ingakho uNkulunkulu elokethi abantu abangcwele abahlahlelele kude nophuzo oludakayo. Ingakho ethi uNkulunkulu ke umbhishophi
akangabuthinti utshwala nhlobo Yes, Lord. kakhulukazi iwayini Yes, Lord. Hallelujah. ngokuba kuletha kona kugcwele uwuheko. Yes, Lord. You understand? So kuvezela incwadi ngiphi incwadi kaIsaya chapter 5 verse 21 mase sikhubeke sihlabele igama. Isaiah chapter 5 verse 21. Incwadi uIsaya isahluko sesihlanu verse 21. Wo kubona abahlakaniphile emehlweni abo. Isincwadi maye kulabo abahlakaniphile emehlweni abo, labo abazitshela ukuthi bona basile. Amen. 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 Ngokuba uma uthi wena uhlakaniphile, ingokuba wena uzibona uhlakaniphile ngokwakho ukubona. Kodwa ke ngokuNkulunkulu wena uyisifula. Ngakho incwadi ithi maye kulabo Abahlakaniphile emehlweni abo nabaqondile ekuboneni kwabo. ukuzibona ngokwakho. Ingakho umuntu efumashaya mina ngokubona kwami angikhulumi language leyo mina. Ngibheke ukuthi uNkulunkulu uthini qala before ngahlulele ngokuba ke uthi uNkulunkulu akafuni umuntu owahlulela ngendlela engalungile. Kufuneka wahlulele ngendlela elingene. Ngokuba mase ngiqala ngithi ke cha mina la ngokubona kwami eBhayibhelini sengiqala ngiyishintsha. Akusakhuluma umoya engcwele sekukhuluma ukubona kwami. Ingakho abafundisi abaningi bengakwazi ukufundisa ngeBhayibheli ngokuba bakhuluma ukubona kwabo kodwa ayibona kwaNkulunkulu. So manje uNkulunkulu ke lapha kuverse 22 wathini? Wo kubona abangamaqhawe ngokuphuza iwayini. Maye kulabo abahlala kuphi ekuphuzeni iwayini bangamaqhawe Ngokuphuza iwayini. badakwa iwayini Namadoda anamandla ngokuxubanisa uphuzo olunamandla. You understand? Yes, Lord. Awuphinde ifunde. Wo kubona abangamaqhawe ngokuphuza iwayini. Maye kulabo abangamaqhawe ngokuphuza iwayini Namadoda anamandla ngokuxubanisa uphuzo olunamandla. namadoda anamandla ekuxubaniseni uphuzo olunamandla. Ngokuba ke utshwala iphelile imindeni eminingi, imizi iphelile ngenxa yotshwala. Abafundisi bawile ezikhundleni zabo nasekukholweni nasekungcweleni babo ngenxa yotshwala. Yingakho uNkulunkulu akhuluma no-Aaron kwincwadi kaLeviticus chapter 10 verse 9 wamyelisisa Yes, Lord. ukuthi fanele abe msulwa ngokuba uma engabe msulwa angafela esonweni. Incwadi kuLeviticus Yes sir. isahluko 10 verse 9. Ungaphuzi wayini. Uthi uNkulunkulu kumfundisi wakhe umpriest wakhe uAaron nakumadodana akhe Ungaphuzi wayini. ungalithindi wayini Naluphuzo olunamandla. noma uwenjenzo le incwadi iqondile. Ayikhulumi mhlawumbe idrayise, ikhuluma into eqondile. Wena namadodana akho kanye nawe. Wena namadodana akho kanye nawe. Kodwa ke yabona le ncwadi engizivezayo incwadi ezikhuluma ngotshwala ezikuvezelayo ukuthi utshwala uNkulunkulu akashayisani nabo ngokuba kuletha ukulahleka. Uthe ku-Aaron angabuthinti utshwala. You understand? Mase kwincwadi yeZakha chapter 20 verse 1 siphinde sibheke futhi ukuthi kwenzakalani uma uthanda utshwala. Ngokuba abantu ngisho amakhosi abusayo meke badakwa utshwala. Ngisho kuthiwa unkosikazi ngoba unemali ufuna ukuhamba ecasheni ayothenga umuntu wesifazane athi ke usekathela ukudla inyama eyodwa noma ukudla imenyu efanayo babiza umuntu wesifazane unkosikazi omshadile ubiza ngemenu
athi angifuni ukudla imenyela kodwa zonke izinto kuphela ngiyindoda mina. Amen. Eqhuba umoya wenkanuko, eqhuba umoya wokhohlakala. Bonakele abantu bebe beqasha ngoba ngamadoda. Yes, Lord. Yes, Lord. uNkulunkulu akazakho lonto ukuthi umuntu wesilisa abe nemeni. No. Uthi undoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumfazi wayo babe nyamanye. Yes, Lord. Awusenalungelo lokuhamba wena uhamba uchitha imbewu yakho bona bonke abesifazane bobonala ngaphandle. Yes, Lord. Amen. Awunalo lolungelo uboshiwe. Lokho akwenzayo kubizwa ukuthi uyaphinga enona wisifebe. Amen. Siphinge. Hallelujah. Sokutshela futhi ukuthi ithini incwadi ngabantu abayiphingi nezifebe. Yes, Lord. Hallelujah. Sifundele le ncwadi ukuthi benzani la. Incwadi Izaga isahluko 20 verse 1. Incwadi Izaga isahluko 20 verse 1. Iwayini liyisideleli. Iwayini liyisideleli. Lalela ukubheka umuntu ophuzile. Uhlala nomuntu inyanga yonke iminyaka, mzukwana waphuza akutshela indaba zakho. Usale indaba zakho bese adaka utshwala. Ufuna ukulwa nawe uphelelwa isimilo. Odadewabo noma osiswabo usebabiza ngeyifebe kodwa wayena onakele. Yini uzobetshela ukuthi hayi wena usifebe buku uzalele ekhaya ufuna ngoba ukhosi wakhe ukukhuluma kakhulu la ekhaya. Kwawuyena udaka utshwala akanamsebenzi akanankosikazi. Akashadile. Hallelujah. You understand? Iwayini Lokho imba. Amen. Njengoba esadaka utshwala ngelinye ilanga. Osisibakha bekho banezingane ngithi. Yena usadlongula lezi ngane ngenxa yotshwala. Yes, Lord. Hallelujah. Yenzo lonto leyo. Imkhuba obaba belala nezingane zabo ngenxa yotshwala. Yes, Lord. Amen. Kwenzakalani uJuda isikhathi uJuda Iscariot. uJuda indodana kaJakobe. Washonelwa amadodana. Emva kwalowo naye wahamba wathenga umuntu wesifazane. Wayengaphilile isaka. Wayephuzile. Yes, Lord. Ngokuba ke akazikhumbuli nezinto ezikhuluma bese bemkhumbuza umuntu wesifazane ukuthi wena wawukhuluma ukuthi kanje ngesikhathi ube nami. Wamangala ngokuba yini wamezolana nomuntu wesifazane wamphathisa izinto zakhe ezibalulekile. Yes, Lord. Hallelujah. Utshwala uthini? Iwayini liyisideleli. Iwayini liyisideleli. Utshwala benza umuntu alahlekelwe isimilo. Lalela ngufakazi ngiphile enyameni bengiphuza mina ngikhule ngaphuzi mina. Ngiyakhumbula sebancane uma esithengele iwayini kuthiwa iPalipere. Sidakwa siyingane. Yes, Lord. Angimblame ngalokho ngoba nawe engazi. Kwakuthiwa siyajabuliswa ngoba ukhisimusi. Sidakwa kwenzeka yonke lonto leyo. You understand? Ngakhula ngabiyeka utshwala kodwa ke esikhaleni uhlangana nabantu empilweni abangenayo inhloso. Yes, Lord. Into eyenzakalayo ke ngelinye ilanga ngomunye uDisemba before uDisemba sengifunda standard 4 leqale khona ukuphuza. Uma udayisa utshwala ekhaya ngithi ngitshontshe utshwala ibhodlela leBlack Label noma leCastle before ngesikoleni angidlile ngiphuze ubhiya ngifika esikoleni sengidakiwe ekseni. Do you understand? Yes, Lord. Lapho akukho qonda ngiyobhala itest ngifike ngiphase kodwa ngidakiwe. Ngimncane These ngifunda 5 sekuzophela unyaka kwenzeka the same thing ngekhathi oDisemba ngaphuza ngahamba nabanye abantu engangihlala nabo nengahlala khona e17 ngayilokishini mengifike elokishini kwaphuzwa the ngesikhathi bese bexabana ngafuna ukuthatha isayidi baxabana kwaphela kanjalo the sekhanjwa sesihlukana ngezwe ngebhodlela lisho lekhanda nginengozi lekhanda kwabhodloka ikhanda lami kwanembobo ke ithambo laqala nqamuka phandle ndawo igazi ngangizwe makhaleni ngidakiwe yayizwa lonto leyo ngiqhubeke ngithi ngiyabiyeka utshwala ngiphinde ngibuyele ngimtshontsha ngaze ngagcina sengiyabiyeka straight lapho bese ngithi ngoba ngase ngimazi ubaba ukuthi akaphuzi nasekhaya akekho ophuzayo yabo ukusho ukuthi ke ukutheleleka kukhona ngase ngihlonipha ekhaya bonke ukuthi abaphuzi ngahlala la ngaphuza futhi ngaze ngaqeda isikole angiphuza ngibhemi Thono bese ngiqeda isikole ngaphinde futhi ngahlala ngingasebenzi ngahlangana nabantu ngithe ngihlangana nabantu bayibhemela bayiphuzela
ngangafuni utshwala kodwa ngahlala nabo ngaqala ngabhema insango qedela kwami ubhema insango ngisabhema insango bese beyaphuza nganama ngithi kancane kwakuse ngiyaqala ngiyabuyela futhi. Do you understand? So ngiyaqala manje ngenza lomkhuba lo engithi ngifuna ukuyeka ngenxa ye-environment nabantu abakusingathile awukwazi ukuphuma loke uyisigqila sesono njalo uma uphuzile uyalwa noma uphalaza noma uzithamele angaze ngithameleke ngenhlanhla kodwa ukuphalaza ngiphalaza njalo. Ayike ngiqede ukuhlala eThekwini ngikhathala ukuhlala eThekwini ngithi hayi sengifuna ukushintsha impilo ngoba la eThekwini bese ngiphuza iwayini ngalendlela eyisimanga. Bese ngifika eCape Town hayi ngifike eCape Town impilo iqale ngazi ukuthi iba nzima bese emva kwalokho ibe mnandi ngithola abangani ngenxa ukuthi ke ngiyabukeka ngiqale ngihlangana nabangani bafuna ukungimema emaphathini nasemaclubini hayi yimi lo ngiyakhona ngifuna ukuyobuka nami angisebenzi akunalutho kodwa ke ngendlela engiyo ngathi ngicelebrate. Do you understand? So eclubini abelungu amakhalathi abantu bonke nje bese udaliwe kuyaziwela wonke umuntu ubona nje umhlengi isupermodel ngathi ngicelebrate ukufeba ufeba masikhuluma ngokufeba sikhuluma ngento esingayazi thula ubufakazi ngento engiyaziyo. Hallelujah. Njalo uyavuka ekuseni uvuka nomuntu wesifazane hayibo ngavuka kwamhlophe manje eceleni kombhede inwele ziyalenga zinenge ebusweni bakho ubuye nomlungu eclubini ubuye nekhalathi eclubini. So ukuthi moya eclubini umoya ofeba ubambile sonke lesikhathi sengiyafeba manje ngiyaphuza angisaphuzeli ngiyotshwala sengiphuzela ukuthi ngifebe ngenxa nje utshwala utshwala ngelinye ilanga ngihlala nawe ngaphuma ebhala ezansi ngesikhathi saphela enyameni ahlangana nomama omdala ngithiwe labo 45 umlungu wangifenza sengijakiwe ngathola sengiqabulana naye umlungu isalikwazi. Hallelujah. Ngiyakutshela ukuthi isincwadi iwayini liyisideleli uphuzo olunamandla lungumxokozeli. Iwayini liyisideleli uphuzo olunamandla lungumxokozeli. Ingakho ingqondo yakho ilahleka iduka imizwa yakho igijima igazi lehlisa. Bonke abaduka ngalo abahlakaniphile. Eyizonto le usheshe uhlakaniphile usile njalo mengiphuzile ngiyagula ngivele ngiphalaze kube buhlungu izibindi kube buhlungu isifuba kube ngathi ukuthi ngigulisa ukuphuza utshwala nje kuphela kodwa khona kunjalo ngingayeki ngoba yini idimoni lotshwala nokufebe lingibambile. Hallelujah. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto zenzeke. Lokho ngikuhloya ngikusho ngoba naku ngithi ngifuna umuntu akwenze bese athi ke uzofana nami. No. Uzoba nebhaji. Ufele emanyaleni uvuke esifogweni. Ngiloke ngingena kulamasonto angasile ngingena khona ngibhema insangu ngibuye khona esontweni ngibheme ngingaboni umehluko. Ngazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ngibusise ngomsebenzi nangemali. Ngifuna ukwenza abangani khona lesontweni nami ngiyaqalaza ukuthi umuphi usiso right la engabambisana naye. You understand? Inkanuko ayiki lesikhulumana esishumayelayo ngokuba naku sithi ke asikaze siyenze angikho ngcono nomunye umuntu kodwa ngithula ubufakazi ukuthi uJesu Kristu wangikhulula. Njengoba ngimla namhlanje ngimemeza ngiyakutshela nje ngotshwala imikhuba yotshwala imikhuba yenkanuko nofebe. You understand? So uNkulunkulu kancane ubesazi isikhathi azongisebenzisa ngaso nazongifuna ngaso ukuze ngelinye ilanga ngime la engimkhona ngithule ubufakazi ukuze kubonakala amandla akhe
Phelile 2 years. Yes, Lord. Umuntu osifazane enganginaye sahlukaniswa uNkulunkulu ngokuba ngathandaza ngathi uNkulunkulu uma kukuthi uyena enze isibonakaliso uma ngeyena enze isibonakaliso kuphela ngisho isonto kwaba khona umoya wokuxokozela wazihambela yena. Yes, Lord. Amen. Wazihambela yena ngiphindanga ngambona. Amen. Kuzobuya namhlanje Amen. angizange ngiphinde ngalala nomuntu osifazane angishadile. Amen. Angikwazi ukulala nomuntu osifazane engashadile. Yes, Lord. Amen. Do you understand? Angikuphuza utshwala angikufuni uma nale phambi ekhona ngiyabunyanya utshwala ugwayi ngiyawunyanya. Yes, Lord. Amen. Do you understand? Imkhuba yalezi zinto ezakhiwayo amacebo wasathane ukuze enze abantu babambeke ezonweni. Ukuba ye uNkulunkulu engenawo umusa kumina kuba akazange abe nawo umusa kumina ngabe namhlanje mhlambe ngifile ngisesihogweni. Yes, Lord. Mhlambe namhlanje ngabe ngihleli kwi-wheelchair. Amen. Mhlambe namhlanje ngabe ngisejele. Yes, Yenzo lonto le. Amen. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu uma umoya engcwele azi ukuthi uye uzokusebenzisa Amen. Amen. uyakwazi ukukubeka. Yes, Lord. Nawe ubone ngathi ngizima uma uzithoba uzwa izwi Yes, Lord. lingena kuwena Hallelujah. uyakwazi ukuthi ulalele intando kaNkulunkulu bese ke uyazithoba kuNkulunkulu akwenzise lokhu wena okufanele ukwenze ukuze wena usindiswe ngokuba ungakhohlwa awuphileni nomhlaba lo. Amen. uNkulunkulu uthe makho umuntu umakhele ukuthi abe ngcwele mina bengingcolile enyameni. Yes, Lord. Akophe ngisho u3 years ngihamba noNkulunkulu kodwa ke iBhayibheli ungibulelile kusukela kuGenesis kuze kuyophuma kuRevelation noma incwadi esambulo Yes, Lord. Yes. ukuba yini ufuna ngikwenze umsebenzi wakhe ngokuthembeka. Amen. You understand? So yoba ithi incwadi ngale Hallelujah. Iwayini liyisideleli, iwayini liyisideleli, uphuzo olunamandla lungumxokozeli. uphuzo olunamandla liletha ukuxokozela engqondweni yakho. Ingakho umama adakwe alale nendodana yakhe, indodana ilala nosiswayo, Yes, Lord. indodakazi ilala nobabuwayo, Amen. Yes, Lord. ubaba uyashiya ekhaya ahambe ulala ngaphandle ngokuba kunabangani ahamba nabo ayohlangana nabo bahlangana eklabhini baspend imali khona ekhaya kondli kodwa eklabhini uthatha amabhodlela o20,000 rand. Yes, Lord. Yini idimoni limbambile Amen. Amen. ubanjwe inkanuko. Yes, Lord. So njengoba isincwadi engiphincwane lase-Efeso Hallelujah. uma wena usukhululiwe awuqala kwincwadi yaThithu ngifuna ngiphi incwadi kaThithu chapter 3 from verse 3. Ngifuna siqale sibheke incwadi kaThithu ikhombisa ukuthi uma ususindisiwe. Amen. Amen. Incwadi yompostoli uPawulu Uma kuThithu. ususindisiwe akukwenzi wena ukuthi ube ungcwele kakhulu kodwa kuyaqondisa ukuze nawe ukwazi ukuqondisa abanye abantu. Yes, Lord. Ungabe sosenza ngcono kunabanye abantu ungaziphakamisi Yes, Lord. ngoba uNkulunkulu angakwehlisa mebona ukuthi wena uyazitshela. Amen. Akukhiphe kulomngcwele bakho unike akudedele kusathane kanti wena usaxhoma Yes, Lord. sathane kubambe ngesono uphindele esonweni sakho Amen. ngokuba yini uweak. Amen. Amen. Uweak uyaxhoma esikhundleni sokuthi wena uthandazele labanye ababanjwe esonweni ukuthi bakhululwe. Yes, Lord. Do you understand? Amen. Incwadi yompostoli uPawulu kuThithu isahluko sesithathu ivesi lesithathu. Yes sir. Ngokuba nathi kade sasiyiziwula. Sasiyizibula njengoba simlana nje Yes, Lord. uBright naye angakutshela isestimony lakhe ngelinye ilanga uzokutshela isestimony lakhe. Yes, Lord. Hallelujah. Sasiyiziwula nathi Amen. Abangalaleliyo. singafuni ukuzwa lutho. Amen.
ungafuni ukuzwa umzali wakho ungafuni ukumlalela. Yes, Lord. Amen. Ungafuni ukuzwa uthisha esikoleni. Yes, Lord. Ungafuni ukuzwa imanager yakhe emsebenzini. Yes, Lord. Abadukiswayo. Udukiswa imoya. Amen. Ulahlekile. Amen. Sikhonza izinkanuko zokutamasa. You understand? Khonza inkanuko zokuzenzela, ufuna ukuzenzela ungathanda. Yes, Lord. Baningi babhajiwe. Amen. Babhajwe esonweni, bafuna ukuzenzela umathanda. Sikhonza izinkanuko zokutamasa. Nathi sasenza lemkhuba le abantu abayenzayo. Amen. Sekutshela ukuthi ngoNkulunkulu all things are possible. Yes, Lord. Yes, Lord. uJesu Kristu uma ezolapha umuntu uyakubuza ukuthi uyakholwa yini ukuthi uzokwenzeka lokho. Asho umuntu ngiyakholwa. Amen. Amen. Athi kunjengezwi lakho. Hallelujah. Kunjengezwi lakho. Hallelujah. Hallelujah. Awukho umlingo. Amen. Ukukholwa kuphela okuletha ukuthula nobulungiswa nokungcwele empilweni yakho. Sikhonza izinkanuko zokutamasa okuyizinhlobonhlobo. Yonke inhlobo yemoya ekhona eminyango sasinayo. Kodwa ngegama likaJesu Kristu namhlanje sikhululiwe. Hallelujah. Isho njalo incwadi yamaroma. Amen. Ithi incwadi yamaroma. Sihlezi ebubini. Ilalela ke incwadi yamaroma le. Ithi incwadi yamaroma. Akukho kulahlwa Yes, Lord. uma usuku Kristu. Yes, Lord. Amen. Akukho kulahlwa uma usuku Kristu. Yes. Hallelujah. Sindisiwe. Yes, Lord. Usho lokho ukusindiswa, ukuvuma ukuthi uyisoni, uhlukane nazo zonke izinto zasemhlabeni zasenyameni. Yes, Lord. Uze kuKristu. Understand? Lapha incwadi yase-Efesu chapter 5. Verse 1. Hallelujah. No. Usho ufuna uqala uma ufuna verse 1, ufuna verse 1 bese ngifuna uhambe lapha kuloluzana. Kuverse 14. Incwadi kwabase-Efesu kwisahluko sesihlanu. Yes, sir. Verse 14. Ngalokho uthi phaphama wena. Nayo incwadi ithini? Phaphama wena oleleyo. Phaphama wena oleleyo, uSathane uyakukhohlisa. Uvuke kwabafileyo. Uvuke kuphi? Kwabafileyo. Uma wena uphila uholwa inkanuko wenza zonke inhlobonhlobo zezinto zobumnyama, wena uholwa uSathane. Vuka kwabafileyo. uKristu uza kukukhanyisa. Ubani ozakhanyisa? uKristu uza kukukhanyisa. Awukhanyiswa umhleli. No. Khanyiswa uKristu. Yes, Lord. Awukhanyiswa uShembe. Awukhanyiswa iRoman Catholic Church. No. Awukhanyiswa iBaptist Church. No. Awukhanyiswa iLutheran Church. No. Ukhanyiswa uKristu. Uma ebandleni lakho bengakutshela ukuthi phaphama wena uhlukane nesono. Uze kuKristu ngokuba yena unokukhanya. Phaphama wena oleleyo. Phaphama. Uvuke kwabafileyo. Ufile, angithi ayizwa lento le. Ufile esonweni. Nami ngangifile, ngifele esonweni. Yes, Lord. Holwa inkanuko, inhlobonhlobo zenkanuko. Kanuko zikagwani, intsangu, utshwala, amantombazane, ungafuni ukulalela. Ukuyithanda ngaphezulu konke. Ukuyithanda ngaphezulu kwakho konke. Thanda imali. Yes, Lord. Amen. Ngangifuna ukuba famous nami. Amen. Ngifuna ukubukwa. Yes, Lord. Ngingenalutho. Amen. Yini? Ngilele, ngifile esonweni. Yes, Lord. Amen. Sathane uyangilutha. Yes, Lord. Uyangibhubhisa uSathane. Amen. Amen. Ngokuba ngiyona inhloso yakhe ukuthi abantu basindiswe. No, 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 no. Uthi uJesu Kristu yena ulethe ukuphila, Amen. akulethe kube injimbane. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. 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 Kuchithini ukuphila. Ithini incwadi? Phaphama wena oleleyo. Yebo. Uvuke kwabafileyo. uKristu uza kukukhanyisa. Bese ithini? Ngakho ke bhekisisani ukuthi ke nihamba kanjani. uhamba kanjani, ubhekisise ukuthi uhamba kanjani. Do you understand? Amen. Bhekisisa ukuthi uhamba kanjani. Yes, Lord. Kungabi njengabangahlakaniphile. Kungabi njengezibula. Yes, Lord. Kungabi njengabaziwula kodwa kube njengobantu abahlakaniphile. Amen. Yes, Lord. Kungabi njengabangahlakaniphile. Ehe. Kepha
kube kube njengabahlakaniphileyo njengabahlakaniphileyo ngoba yini nithengisise isikhathi thengisise isikhathi ngokuba lezi izinsuku zinsuku zimbi. esiphila kuzona zimbi Yes, Lord. zimbi Yes, Lord. ley'nsuku esiphila kuzona Amen. ngino 31 years Yes, Lord. Amen. for Amen. 29 years Yes, Lord. ngidlala usathane Yes, Lord. kodwa uNkulunkulu uyasazi isikhathi esibekile Yes, Lord. Amen. nakubekela isikhathi njengoba uzwa lelizwi Amen. isikhathi sakho manje ukuthi uthathe isinqumo Amen. Amen. ngiyambonga uNkulunkulu angibhajwanga kwingculaza Hallelujah. ngiyambonga uNkulunkulu angibhajanga kwi-TB Yes. angibhajanga kuma-STD Yes, Lord. Amen. nazo zonke izifo zocansi lezi ezitholakalayo ngenxa yenkanuko. Yes, Lord. You understand? Hallelujah. Umusa. Hallelujah. Umusa Amen. siwuxhaphaze singazi Yes, Lord. ngokuba abafundisi belibalele izinja Amen. ezingakwazi ukukhonkotha Amen. zidlala iwayini. Yes, Lord. Iyaveza incwadi lokho before uqhubeke le kubuzokutshela indaba yewayini ihambe ngalo kuncwadi Isaiah 55 verse 11 izobakutshela ukuthi abafundisi nabo badakwa iwayini njengoba uNkulunkulu ngale ethe kuMose ku-Aaron namadodana akhe ke ningadakwa Amen. Amen. ningaphuzi iwayini Amen. kodwa labafundisi banamhlanje benza njani? Hallelujah. Incwadi uIsaya isahluko 55. Mengena 55 56 11 Incwadi uIsaya isahluko 56. yes sir. Verse 11. Yebo bayizinja. Yebo bayashesha kancane qala 10 Hallelujah. 10. Bonke abalindi. bonke abaningi abagadi Yes, Lord. onogada abelusi Yes, Lord. abelusi yilabo abaqaphela izimvu zikaNkulunkulu kodwa manje ithi bonke abalindi Bayizimpumputhe. bayizimpumputhe ababoni bavalwe izipho Abanakwazi. bavalwe izipho abaziphiwe abantu abafuna ukuthi iqhubeke emasontweni kube khona ukukhohlakala bayizimpumputhe abanakwazi Yes, Lord. abasalifuni iBhayibheli ingakho bethambane esikoleni efundela ngeBhayibheli khona bezonifundisa umoya wenkohliso mase ke ngokuloko bese mfundisa umoya wenkohliso mase nibuye nizovula amabandla enu nizodla imali abantu bebefela ezonweni zabo ingakho sonke le 29 years nami ngihlele esonweni ukuba abafundisi ade ngene kulamabandla ade ngena bona abafundisi abanamanga abafundisi abanenkanuko ezimbi impumputhe abangenakwazi Bonke bayizimungulu. bonke abakwazi ukukhuluma Bonke bayizinja. bayakhuluma kodwa abakhulumi ngezwi No, no, no. isho ngale incwadi yabaRoma banentshisekelo Yes, kodwa Lord. hayi ngokuqonda. Hallelujah. You understand? Ithi bonke bayizinja Eziyizimungulu. izinja ezizimungulu futhi abakwazi ukukhonkotha Abakwazi ukukhonkotha. abakwazi ukukhonkotha Amen. benzani Balala bephupha. balala bephupha Bathanda ukozela. bathanda ukozela. Yebo bayizinja. Yebo kusho iBhayibheli angithi Yebo bayizinja ezihahayo. izinja ezihahayo zomhapolo. Incwadi uIsaya isahluko 56 verse 11. Bese thina emva kwalokho Yebo bayizinja ezihahayo. izinja ezihahayo Abakwazi ukusutha. abakwazi ukusutha bathi umgodi kawugcwali bafana nesihogo esingagcwali nabo ogombela kwesakhe okhamisa ngithele. Yes, Lord. Yebo laba bangabelusi abangenakuqonda. Abelusi abanjani? Abangenakuqonda. Abelusi abanjani? Abangenakuqonda. Akukho ukuqonda kubona. Yezwa lento le Baphendukela konke ezindleleni zabo. bazithabela indlela ethandwa yibona bazivulela amabandla abafundise ngemfundiso ethandwa yibona hayi ngaleyo phansi ebhalwe efuna umoya ongcwele Kube yilowo nalowo enzuzweni yakhe. kube yilowo nalowo wenza inzuzo yakhe. You understand? Wenza inzuzo yakhe Bonke kanye kanye. bonke kanye iqhubeka ithi Wozani niyakuletha iwayini. yini bathini Wozani ngiyakuletha iwayini. babizana wozani ngizaniletha iwayini Siza kusixhwalisa ngophuzo olunamandla yenzwa yonke lento leyo. nangomuso. Namhlanje bayadakwa nakusasa bayadakwa badakwa nsuku zonke abafundisi benu. You understand? So ngale kwincwadi yase-Efesu Yes, Lord. ithi uverse 16 Hallelujah.
verse 16 incwadi kwabase-Efesi isahluko sesihlanu Yes, sir. verse 16 nithengise isikhathi Thengisani isikhathi ngokuba izinsuku zimbi. ngokuba le ntsuku zimbi. Baningi abaprofeti bamanga abakhishiwe. Amen. Ngakho-ke ningabi yiziwula Ningabi iziwula, kodwa qondani okuyintando yenkosi. kepha qondani lokho okufunwa uNkulunkulu. So ingakho simla simtshela lokho okufunwa uNkulunkulu ubhalwe phansi eBhayibhelini. Uma uneBhayibheli uzovula iBhayibheli lakho mesibiza ichapter neverse, wena uzohamba uyofuna lo ncwadi uzoyithola. Ningadakwa iwayini. Yayizithini? Yes. Yayizithini? Hallelujah. Ningadakwa iwayini. Kuvela kulo umuheko. Kuvela kini? Ningadakwa iwayini. Ningadakwa iwayini. Kulo kuvela umuheko. Kulo kuvela umuheko, inkanuko, ukuduka, ukukhanuka, nokulahlekelwa isimilo. Yes, Lord. Njengoba kusukela kuNowa Yes, Lord. kuza ke kuLothu. Yes, Lord. Amen. Kodwa nigcwaliswe ngomoya. Kumele sigcwaliswe ngani? Ngomoya Hallelujah. oyingcwele. Yes, Lord. Phela into ekumele sigcwalise ngayo. Niphendulane ngamahubo. Sicule sihubele bani uNkulunkulu. Yes, Lord. Do you understand? So uma ke iBhayibheli lisho kanje, hambe kwincwadi yaseKorinte yokuqala chapter 6 verse 9. Gijim. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 6 verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Labo abangalungile ngeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu, hayi kamhlengi kaNkulunkulu na? yayizwa lento le. Ningadukiswa nazifebe Izifebe nabakhonza izithombe yilabo abathandaza ezithombeni, naziphingi yilabo ababeshadile bayolala ngaphandle emshadweni, nazihlobongi yilabo amadoda lalana wodwa. nabesilisa abalala No, naye ihlobongi yilamadoda amadala alala nengane ezincane, Yes, Lord. Nabesilisa abalala naye namadoda amadala alala nayo, namasela abantu abantshontshayo, nabahahayo abantu abahahayo, nazidakwa. izidakwa. Nayo indaba izidakwa Yes, Lord. sidila newayini. Amen. Izidakwa Yes, Lord. ngeke zize zilidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Yes, Lord. Izidakwa, Yes, Lord. Amen. Amen. izidakwa. Amen. Ingakho ngabiyeka, ingabuthinti, ingabufuni. Babe njalo abanye kini. Sasinjalo, nganginjalo. Yes, Lord. Kodwa namhlanje ngimi la ngiyakutshela, Kepha sesahlanzwa kepha sahlanjululwa, sahlanzwa ngesitezo samazwi, ngezwi likaKristu. senangcweliswa Singcwelisiwe, senalungisiswa salungisiswa. Usho ukuthi ke izwi lona njengoba kuthiwa liyakukhuthaza, libuyale, liqondise, uphila ngalo. ngegama lenkosi uJesu Kristu. Ngegama lobani? Ngegama lenkosi uJesu Kristu. Linye igama engangilethela ukuqonda nokusindiswa, igama likaJesu Kristu. Do you understand? Nangomoya kaNkulunkulu wethu. Ngomoya ongcwele. Hallelujah. Ngomoya ongcwele. Nangomoya kaNkulunkulu wethu. Ngomoya ongcwele. So kuba bonke odadewethu nozakwethu laba abasebancane, incwadi yokuqala yathi, incwadi yesibili kaTimothi isahluko sesibili, ngifuna ungifundele lapha kuverse 22. Hallelujah. Incwadi yokuqala kaTimothi. Ngifuna ungifundele incwadi yesibili kaTimothi. Hallelujah. Isahluko sesibili. Hallelujah. Ngifuna uverse 22. Hallelujah. Kepha balekela Ithi njengoba ngithi ngikhuluma nodadewethu nabafowethu nabanye abantu abadala ukuthi ithi incwadi, kepha balekela izinkanuko zobusha. balekela izinkanuko, qhela hlaba ngejubane, Yes, Lord. Hallelujah. suka
kwizinkanuko zobusha sikakhulukazi legengenge. Amen. Njengabo lo sisi laba ade bethi ke uthi ufuna ukendlini yami ayolala nami. Yes, Lord. Amen. Angimazi ufuna ngimbheke emehlweni khona ezongifenza kahle usathane uyamsebenzisa ngithi. So Kepha balekela izinkanuko zobusha. usephuzile unukutshwala already. Yes, Lord. Wenza intando yewayini. Yes, Lord. Amen. Inkanuko seziyambulala. Akangazi. Yes, Lord. Asithandani, asikaze sibona, asikaze sixoxe. Sihlala kwi-building eyi-1. Mhlawumbe ngeke ngimbone ngingamnaki. Kodwa ke inkanuko utshwala bumenze wanesibindi sokuthi ke afune ukuthi ahambe nami engangazi ayendlini yami. Yes, God. Amen. Do you understand? Uthi awufuni ukuhamba nami. Amen. Ngiyaphi nawe? Angikwazi nje. Shatina now. Hallelujah. Angikwazi nje. Shatina. Hallelujah. Umoya wenkanuko uyawuzwa uqala ufuna ukungena. Endlini kufike ngathandaza ngifuna ukuqamba amanga. Ngayicela inkosi ukuthi ngisize. Amen. Nasi isitha sifuna ukuthi ke singibuyise. Hallelujah. Yes, Lord. Isitha siyalwa. Amen. Satan uyabonga. Hallelujah. Siyalwa isitha. Amen. Sisebenzisa wonke amateko Yes, Lord. ukuze siwise thina sithi siyakholwa ngokweqiniso. Ingakho ngikholelwa kumkhuleko ngokuba emva usengikhulekile bese ngiyafunda izwi lami lenkosi bese emva kwaloko konke lokho kade kwenzeka kuyadlula. Amen. Amen. Kube kahle kaze kwenzeka ngoba yini uNkulunkulu ushayisa indawo kukho konke. You understand? Ingakho ke lencwadi ithi Kepha balekela izinkanuko zobusha. qhelelana nezinkanuko zobusha. Ujonge ukulunga. Ufuna yini? Ukulunga Sifuna ubulungiswa, sifuna ukulunga, nokukholwa sihlale kuphi ekukholweni. nothando. Kube khona yini uthando, hayi lo lokuthi ke ukuthandana ngokulalana, no. Uthando lokwakhana, sihlale kuthando lukaKristu. Nokuthula kanye nabakhuleka. Ukuze kube khona ukuthula. Kanye nabakhuleka enkosini ngenhliziyo Siqhubeke ehlaziyeyo. sihlale nabantu abakholwa nabakhuleka kwenkosini ngenhliziyo emsulo. Yes, Lord. Hallelujah. Ngokuba ke ubusisiwe inhliziyo yakhe emsulo ehlanzekile ngokuba iyakumbona uNkulunkulu. Ngiyonke ngiyilwelayo kuphela le. Hallelujah. Ingakho ngithi angifune basithozi. Angidlali ngeBhayibheli. iBhayibheli angidlali ngalo. Ayikho into engishumayelayo ngithi mhlawumbe ngithethe isiZulu. No. Nginaso leso sikhathi. Amen. Ngifuna ubulungiswa kumina Yes, Lord. nodadewethu. Ingakho kumele libalekele Amen. inkanuko. Amen. Zobusha. Inkanuko lezi ziyanibulala. Inkanuko zikagwayi, inkanuko zotshwala, inkanuko zokuhlala lapha ku-TV ubuka abantu beqabulana, zikwenze na ufuna uhambe inkanuko zokubuka amavidiyo yocansi, inkanuko zamadoda lalana wodwa, inkanuko zobaba bashiya ke omama bolala ngaphandle nezifebe nomahosha. Inkanuko lezo. Amen. Do you understand? So, njengoba sikuthumela kule ncwadi siyakukhuza, sikubuyisela uNkulunkulu. Ukuze wena ugeze uhlanjulule ubuyele uNkulunkulu ithini incwadi kaPetru. Sahluko sesibili. Hallelujah. Verse 38. Hallelujah. uPetru wayesethi incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Phendukani. Yilowo nalowo abhaphathizwe. Yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. linye igama ezokusindisa. Igama likaJesu Kristu. Angitsho izonke ngitshela yona. Igama likaJesu Kristu liletha ulungiswa, liletha ukuthula, liletha uthando, liletha ukukholwa, liletha inhliziyo emsulo. Linyekisa yonke imikhuba yomngcolo. Igama likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Ngeke lize kwena igama likaJesu Kristu ubambelele kulezi zinto ungafuni ukuzidedela kodwa ubulibiza. No. Igama likaJesu Kristu lifuna wena uzidele. Ingakho athi ke uma ufuna ukuhamba nami thatha isiphambano sakho uzidele. Yes, Lord. Yes, Lord. Zonke izinsuku isiphambano usiphethe. Yes, Lord. Uyabethela inyama isona uyasibulala. Ufuna ukusindisa ukuphila kwakhe. Sindisa ili Hallelujah. phila kwakho. Yes, Lord. Ingakho incwadi ithi
phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe yilowo nalowo ufana baphathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa ukuze namukeliswe isiphiwo sikamoya ongcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesithembiso sisakhona uma sekuvalwa nesithembiso uyabhubha umhlaba uma wazange uyikhethe inkosi kuvalwa lesikhathi somusa kuvalwa lo musa kuphelile ngawe uyesihogweni ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yababiza waqhubeka wenezelela ngamanye amagama wabayala wathini ke zisindiseni kulesizukulwane isizukulwane lesesiphambeneyo ngiyakutshela mina haleluya zisindiseni kulesizukulwane haleluya isizukulwane lesi sonakele lesizukulwane siphambene ngempela haleluya khohlakala inkanuko ziyababulala abantu amen you understand so isikhathi manje sokuthi uphenduke uma uzwa ukuthi ke izwi liyakuphilisa liyakuletha uqonda usufuna ukubhaphathiswa so shame imininingwane ufuna ukubuza imibuzo mayelana neBhayibheli so shame imininingwane siyabonga amen baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu onamandla ushilo wena ezwini lakho ukuthi awufisi ngisho kube khona noyedwa umuntu obhubhayo kodwa bonke beze ekuphendukeni namanje moya ongcwele uyasho ukuthi abantu abayisindise bona ngokuzwa izwi lakho baba lisebenza enhlizweni zabo ngoba wena umsebenzi usufezile kodwa ubizile wonke umuntu ukuthi eze edilini inkosi wena uNkulunkulu kithi uyinkosi esisindisile uthi bonke abantu abeze ekuphendukeni njengamanje ke izwi liyasebenza kubona zisindiseni kulesi zukulwane esiphambeneyo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade amen amen mazalwane imininingwane sizoyishiya kubo bonke laba abafuna ukubhaphathiswa nabanembuzo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu inamba thatha ipeni ubhale phansi wena ofuna kakhulu ukubhaphathiswa uyezwa intshumayelo ikhuluma nawe uNkulunkulu kudala ekhuluma nawe kodwa ufuna ukulalela ilona ithuba manje lokuthi uthathe inamba ukuze uzothola ukuthi ubhaphathiswe ubhale ne-email address inamba ithi 066 566 9245 ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245 ubhale ne-email address ukuze uzoba nokuqonda ubuze uthole ukuthi uphenduleke ngoba uNkulunkulu kudala ekhuluma nawe kodwa uzenza umuntu ongezwa bhala i-email address ithi izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com ngizoyiphinda i-email address izwi lenkosi.ujesukristu@gmail.com naku YouTube ziyatholakala intshumayelo zonke ngokuphelele kwazo uyilalele ukwazi ukuthumelela nabanye bezokwazi ukuthi bezizwi uthatha iBhayibheli lakho ulivule ube nokuqonda mulalela intshumayelo ku YouTube uzotypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ngizophinda ku YouTube uzothi izwi lenkosi uJesu Kristu ukwazi ukusubscribe upress nebutton lenotification ukuze uzokwazi ukuyithola intshumayelo zisashisa siyatholakala ke na ku Instagram uzotypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukuthi ufollowishe ku Instagram uyatypa uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukufollowisha nokuthi usende ama DM uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade amen amen sibonga bazalwane umusa wenkosi nothando sibonga isikhathi esisinikiwe ukuthi sikwazi ukuthi sibuyisane noNkulunkulu ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuze sithole ukusindiswa
nokuphila kokuqala ngokuba uma uphila uthola ukuphila kokuqala ukufa kwesibili ngeke kusaba namandla kuwe. So isikhathi lesi sisinikiwe ukuthi ke sibuyisane noNkulunkulu, and uma kuvalwa lo musa lo sekuphelile ngeke kusaba khona second chance. So isona isikhathi onaso kumele usisebenzise. Siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen.